umdlali weKaizer Chiefs uAsanele Vilelabai unikeze uzakwabo omusha uFaiz Abrahams iseluleko nesixwayiso esicacile mayelana nengcindezi enkulu ehambisana nokudlalela amakhosi. U-Abrahams uqedele ukudlulela eNaturen ebolekiswe isizini yonke kunenketho yokumsayinisa unomphela. Ujoyine iskwadi sikaFernando da Cruz ngaphambi kwesizini ka-2026-2027 eBetway Premiership. Lo mgadli ukwazi ukudlala izindawo eziningi ufika phakathi nesikhathi sokwakhiwa kabusha kweskwadi lapho iklabhu ihlose ukunqoba izinkomishi zasekhaya nokudlala ngokuzimisela kwi-CAF Confederations Cup. U-Abrahams ungumdlali wokugcina othathwe yiChiefs ohlelweni lwayo lokusayinisa abadlali baseKapa. Ujoyine abanye abadlali abasha uThabo Moloyisane noLangelihle Phili. Amakhosi aphinde aqondisa iskwadi sawo ngonozinto owayedlalela iSekhukhune United uRinaldo Lina nomdlali wasesiswini owayedlalela iAzam FC uAdolf Mtasingwa. Ekhule kwintsha yeCape Town Spurs, u-Abrahams wabamba iqhaza eqenjini le-DStv District Challenge leStellenbosch FC ngaphambi kokuba adlulele eqenjini elikhulu. Umfutho wakhe waqhubeka esiteji somhlaba lapho lo mdlalo oneminyaka engu-21 adlala eqenjini laseNingizimu Afrika labancane u-Under 20 elathatha isicoco se-AFCON ka-2025 e-Egypt. Ephawula ngomlando wabo njengabadlali ababedlala ndawonye kwi-Cape Town Spurs, uVilelabai ugqamisa ukuthi ukufika kwa-Abrahams kuletha umncintiswano omuhle ogcina wonke umuntu elungele ukudlala. Unethemba lokuthi lo mdlalo omusha uzofaka umfutho asize leli qembu. uVilelabai unxusa u-Abrahams ukuba ahlale ezolile, abhekane nalokho okulindelekile kuye nemicabango yakhe yonke ayibeke ekunikezeni okusemandleni akhe enkundleni. I-Orlando Pirates isihlukene ngokusemthethweni nomvikeli uDeon van Rooyen ngemuva kokuqinisekisa ukuhamba kwakhe kulezi zinkunzi zaseSoweto ngokuvumelana. Lo mvikeli oneminyaka engu-29 ubudala ubengakadlali nowodwa umdlalo kule sizini ngenxa yokusweleka kwesikhathi sokudlala. Ukuhamba kwakhe kuze ngokumangaza njengoba ebebonakala njengomdlali ongakwazi ukudlala emuva kwesokudla ngaphansi komqeqeshi uAbsalam Mwadu obonakala ethanda ukusebenzisa ukaMuhlelo Sebelebele kuleyo ndawo. Lo mnyakazo ushiye iskwadi sinezikhala emuva kwesokudla njengoba uSebelebele sekunguye yedwa umdlali owaziwayo kuleyo ndawo ngemuva kokuthi uTshepo Mahilowane ebolekiswe kuSekhukhune United. Ukudala ukuthi iqembu lisebenzisa uGampani Lunga ngokusebenzisa amasa amasha emuva kwesokudla. uVan Rooyen wasayinwa isuka kwiStellenbosch FC ngaphansi kwayengumqeqeshi weBuccaneer uJose Rivero futhi waba yingxenye ebalekile ngenkathi Orlando Pirates ifike emidlalweni owandulelo wamanqamu weCAF Champions League ka-2024-2025. Nokho ukufika kukaWadu kubonakale kunciphisa isikhathi sakhe sokudlala lapho adlala emidlalweni ku-14 kuphela kumncintiswano yonke lapho iBuccaneer yanqoba khona isicoco sayo seligi sokuqala kusukela ngo-2012. Ekuqinisekiseni lo mhlukaniso, iklabhu iveze ukuthi omabili amacala avumelene ukuthi sesifikile isikhathi sokuba lo mvikeli aqala isahluko esisha emsebenzini wakhe. Iklabhu ikwamukela ukuziphatha kwakhe ngobungcwethi phakathi nesikhathi sakhe neqembu. Lo mdlalo ubonakala emidlalweni edlula engu-50 iyonke ngenkathi enikeza umdlalo osezingeni eliphezulu uma ebizwa. Iqembu lidlulise ukubonga ngeminikelo yakhe nokumfisela okuhle ngekusasa lakhe. Umqeqeshi oyinhloko we-Orlando Pirates uAbsalam Mwadu umsekele ngokuqinile umgadli uYanela Mbuthuma nangaphezulu kokugxekwa okukhulu okuvela kubalandeli bethi umgadli akakhishwe. Lo mgadli wazalelwa kwaZulu Natal ubengumuntu oyinhloko kumaBuccaneer ozoba ngumdlali ophambili ngesizini ka-2026-2027. Useqale imidlalo emithathu eBetway Premiership kanye nomdlalo owodwa we-M10 8. Kodwa-ke indlala yamagoli kaMbuthuma kanye namathuba amophuthile kuyona yonke imidlalo emini kubangele ukukhungatheka phakathi kwabalandeli abafuna asuswe eqenjini eliqalayo. uWadu usaqinile esimeni sakhe enqaba ukukhothamela ingcindezi yangaphandle. Uchaza ukuthi kukhona umehluko ocacile phakathi kombono wobuchwepheshe wabaqeqeshi kanye nombono wabalandeli. Ngenkathi abalandeli begxile kakhulu ezibalweni nasesimweni sokugcina, ithimba lobuchwepheshe libheka isithombe esibanzi samaqhinga okuhlanganisa nesivinini esiphezulu somsebenzi kaMbuthuma, ukunyakaza ngaphandle kwebhola kanye nokuzinikela ngesikhathi sokuqeqeshwa. Ekhuluma ngenketho yokubeka lo mgadli oneminyaka engu-24 ebhentshini, umqeqeshi oyinhloko ugcizelela ukuthi ukumkhipha ohlwini kungabhubhisa ukuzethemba kwakhe kunokuba kwakhiwe kabusha. Uqinisekisile ukuthi isinqumo sokunamathela kuMbuthuma senziwe ngokubambisana yiqembu lonke lobuchwepheshe le-Orlando Pirates kunokuba kube nguye yedwa. Ngenkathi evuma ukuthi uMbuthuma udinga ukuqala ukuguqula amathuba abe ngamagoli, uWadu uphinde wathi ithimba
ithimba labaqeqeshi linesibopho sokusekela ithalente elincane laseNingizimu Afrika ngezikhathi ezinzima. Ukubeke kwacaca ukuthi ngeke alahle umdlalo othembisayo, eqinisekisa ukuzibophezela kwakhe ekukhuliseni nasekuvikeleni intuthuko yomgadli. Umqeqeshi oyinhloko weMamelodi Sundowns uMiguel Cardoso ugcizelela ukuthi nakuba engeke amvimbe umdlalo wasemuva uSiyanda Ndlovu, ulindele ukuthi lo mdlalo osemusha aveze ithalente lakhe ngaphakathi kwesakhiwo samaqhinga seqembu. UNdlovu ojoyine iClerk Cup kule sizini ngemuva komkhankaso ohlaba umxhwele Golden Arrows usheshe wabamba izinhliziyo zabalandeli ngemuva kokubonakala okumbalwa nje. Ngenkathi evuma intshisekelo ezungeze umdlalo wasemuva, uCardoso unxuse ukuzibamba, exoxa ngokuthi ukudala intshisekelo ngokushesha kulo mdlali kungamphazamisa njengoba uNdlovu esajwayele indawo yakhe entsha. Ube seqhathanisa nezimo zangaphambilini lapho amathalente amancane abhekana nokusebenza okushintshashintshayo ngemuva kokushesha ukulindela okukhulu kumdlali. Umqeqeshi ugcizelele ukungaguquguquki njengento ebalulekile ukugxila ekuthuthukisweni komfana osemncane. uCardoso ukhombe ukuthi uNdlovu usadinga ukwakha ukuqina komdlalo wakhe futhi ajulise ukuqonda kwakhe amaqhinga ohlelweni lweqembu. Ngenkathi eqaphela ubuhlakani obunamandla bomdlalo wasemuva kanye nekhono lokushintsha imidlalo, ithimba lobuchwepheshe lithole ukungaguquguquki kokuzivikela okudinga ukulungiswa. Nangaphezu kwalezi zindawo kufanele zithuthukiswe, abasebenzi nabaqeqeshi beSundowns babheka uNdlovu njengomdlali ongaba ngumnqobi womdlalo onekusasa eliqhakazile phambili. Njengoba lo mdlali esesondele eminyakeni yakhe engu-23, uCardoso usaqiniseka ukuthi isiqondiso esifanele esivikelwe ekucindezelweni isixuku zangaphandle sizoqinisekisa ukuthi uNdlovu ujabulela umsebenzi omuhle nophumelele ezingeni eliphezulu. Owengumgadli weMaritzburg United uObina Okafor unikeze isixwayiso kumgadli weKaizer Chiefs u-Itiyosa Ighodaro, emnxusa ukuba aqale ukushaya amagoli ukuze agweme ukugxekwa ngabalandeli. Lo mgadli waseNigeria oneminyaka engu-25 ubhekene nezinkinga zokulimala selokhu ajoyine iqembu. Usashaye igoli elilodwa kuphela emidlalweni engaphansi kweyishumi. Njengoba kunomncintiswano owandayo eqenjini ovela kubalandeli abasanda kusayina, ingcindezi ku-Ighodaro isaqhubeka nokwanda. U-Okafor uveze ukukhathazeka ngokuthi abalandeli beKaizer Chiefs bangase baphelelwe iseneke emaduze uma lo mgadli ehluleka ukusebenza kahle. Uvumile ikhono lika-Ighodaro kodwa wabuza ukuthi lo mgadli ufanelekile yini eqenjini eliphezulu kanje lapha amagama aziwayo ngokuvamile elindeleke khona. U-Okafor ukhombise ukuthi isikhathi eside seqembu ngaphandle kokuwina izindebe sidala inselelo eyengeziwe kubadlali abasha. Kuyilapho ephawula nokuthi impumelelo yomgadli incike kakhulu ekutholeni insizakalo efanele enkundleni. Nangaphezu kokubikezela indlela enzima ezayo, u-Okafor uvumile ukuthi umdlali usenesikhathi sokuguqula izinto ngenxa yokuthi iKaizer Chiefs izobamba iqhaza emqhudelaneni emine ehlukene. Uhlelo olumatasa lunganikeza u-Ighodaro amathuba engeziwe okufakazela ukubaluleka kwakhe phakathi nesizini.